Lezike izindaba zo-1 KZN TV ifundela uSamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asibhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Ubekwe kweyokugcina wayengungqongqoshe ufihlwe kabusho waseNyunyuni Mission kanti ACDP ithi silungele ukhetho. Uchazwa ke njengomuntu obezimisele ukusiza umphakathi lo obeyilungu le-ANC leShamthetho KwaZulu-Natal uDokotela Ntuthuko Mahlaba ongasekho. uMahlaba ke waba ngungqongqoshe wezemidlalo amaciko namasiko kulesi sifundazwe ubeke endlini yakhe yokugcina ke enquthu namuhla. Bebephume ngomningi babo osopolitiki bamaqembu ahlukene okuhlanganisa nabakaKhongolose ukuzovalelisa uDokotela uNtuthuko Mahlaba u-ANC odlule emhlabeni ngeviki ledlule emva kwengozi eshayiswa imoto ezivocavoca. Okhulumela umndeni uzwakalisa ukukhala ngokuwa kwalensika. Sihanjelwe ubengaholi kwipolitiki kuphela emphakathini jikelele lona esikuwo nasekhaya. Lezi ingane zomndeni enizibona lapha njengoba sihleli lapha nezinye ke ngoba ziningi kakhulu azenele kule ndawo ibe encane. Ubezazi ama-birthday azo zonke. Hayi ezakwabo kuphela. Zomndeni wonke njengoba ngibala omkhulu bakhe. Ubezazi zonke ingane. Uyozwa ngengane isho ubhuti ungenzela ukuthi bokuyibirthday yami ngalawo mazwi ngithi nakuwe makoti wakithi buza ukhona ukuthi ubonayo indodana uyishiye iyokhula ngithi sisi Mandebele duduzeka sisi kuthanda inkosi lokuba ifumanga ngaba sikho lapha namhlanje. Sesibabona abantu beginqika nezimoto sibe ngangesibhakela sami kodwa phuma umuntu kusuke kwenza inkosi. uDokotela Mahlaba uhlonishwe ngomngcwabo sezingeni lesifundazwe kanti bephinda beyilunga leShamthetho KwaZulu-Natal. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli uchaza amagalelo kaMahlaba nanokulahlekelwa njengesifundazwe. As a member of legislature, Dr. Mahlaba understood that policy is not paper. It is people's life written down. He brought a doctor's precision to law making, examining every bill, every motion, every budget line, the way he once examines a patient, symptom by symptom, cause by cause, until the true condition of our province was laid bare and could be properly treated. He did not legislate from a distance. Fellow mourners, Dr. Mahlaba earned respect not because of a position, but because of the work he did for everyone, not only for the ANC, but for the people of KwaZulu-Natal. In particular, from Newcastle and to the position he last held in the legislature. Unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula uveze ukuthi ulahlekelwe kakhulu umndeni kanjalo noKhongolose njengoba uMahlaba ubeyishoshovu esebenzela umphakathi. Many things have been said about Junda whilst he was still alive. But like the great Manhattan say, throwing a good love away, you might not know it now, you'll know it someday. And today, when we heard the voices of our people on this podium and the church, Junda was a great man and is a great loss to our movement, not only to our movement, but to society at large. The suddenness by which death ripped Comrade Ntuthuko from his family, from the movement which he loved and from serving our people, left a scar that we pray only the passing of time shall heal. We gather here having lost a soldier, but even more our hearts are with his immediate family, who have lost a precious son, a father, a partner, an uncle, an irreplaceable soul. Egameni loDokotela, uDokotela uZweli Mkhize uchaze ngokulahlekelwa kwalomkhakha njengoba uMahlaba ubephinda bodokotela. Izinhlaka ezahlukene
nosopolitiki amalunga kakhongolose batela amakhaza ukuzovalelisa kudokotela uNtuthuko Mahlaba kwinkonzo ebibanjelwe eNkande eNquthu. Ezindabeni ze-KZN TV bikuthi abantu maphumulo eNquthu. Ufihlwe isibili lo wabe ngumongameli webandla iChristian Apostolic Holy Spirit Church in Zion elidume ngokuthi ke kusenyonini mission uDokotela Nkonyane eNewcastle. Lokhu kuza emva kokuba uNkonyane ubengcwatshwe ngendlela engekho emthethweni ebandleni lasenyonini osizweni. Ufihlwe isibili owabe ngumongameli webandla lasenyonini uDokotela Elijah Nkonyane lokho kulandela emva kokuba ebefihlwe ngendlela engekho emthethweni. Umndeni wakhe usawuveza ukuba sebekhululekile njengoba sebezolazi iliba lakhe kuba likuphi. So isuku lethu la namhlanje sijabule kakhulu ngoba line closure. Mazocabanga ukuthi from May up until now ubabakho nje kulesimo phansi phezulu yasilimaza kakhulu lento. So namhlanje sine closure. Sezosijabule kakhulu ukuthi kuke kudlule nje ukuthi sibonele ithabo sibekele thina ithabo laba bethu ngoba phela uyazi ukuthi inzalo yakho uyaphahla nabazukulu kumele bazi ithabo lamkhulu ukuthi likuphi. So lokho kuyinto enkulu kabi kithi ilanga la namhlanje nje siyabonga kakhulu. Baqhube ngokuthi ngokombiko wokuhlolwa kwesidumbu uNkonyane kutholakala ukuba ubekade nomdlavuza. Ngamandla kaNkulunkulu siyabonga futhi ke sikuthathela ukuthi hayi kusinelisile ukwereport esesitholile okusho ukuthi ke yebo ingozi ibikhona kodwa ke ngokwe postmortem akalinyazwanga yena ukuthi nje bekane cancer okuyi prostate okuyiyona kahle kahle ethathe ukuphila kwakhe. So ngathi la awele khona makathula ushayekile. So ke lokwangeke sisithi silandela kakhulu noma uqedeleliwe kodwa ke sithatha ukuthi ngokocwaningo ukuthi cancer kahle kahle beyimodla ngaphakathi ethatha ukuphila kwakhe. Kanti induna yalesi sigodi iveza ukuba bakhululekile njengomphakathi njengoba sebekwazile ukubona umngcwabo wakhe uNkonyane. Umphakathi ujabule kakhulu ngesenzo esasithe senzeka kubonakala ubaba uNkonyane esezofehlwa ngesizotha enikezwe isithunzi sakhe esimfanele nomngcwabo omfanele. Hayi lento yayenzeka ekuqaleni njengoba usibona sigijima nje la singenelisekile sasingenelisekile nje ngempela emva kokutholakala kwamatshe eboxini. Akangaziwa ukuthi ubaba uNkonyane ukuphi makutholakala izitini. Safuna ke saze sathola silekelelo uhulumeni kwaze kwafika la esimthola khona ubaba uNkonyane samkhipha wabuyela emakhazeni. Njengoba esebuyileke nje kumngcwabo wakhe nje namhlanje uyeke impela rozongcwatshwa manje. Akusekizi izitini. Kanti uveza ukuba inkosi yalesi sigodi iveza ukuba laba benze lokhu kufanele bedingiswe kule ndawo. Indaba ezitha nje badela wathatha isinqumo sokuthi laba bantu abenze lokhu uzobhala incwadi ebadingise la endaweni yakhe. Akafuni ukuphinde ebabone. Nathi ke sizolekelela njengeyinduna ukuthi ngempela laba bantu mabebonakala la kuzomela behambe abakhela kuzomela bethuthe. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze1KZN TV osizweni. Umholi we-African Christian Democratic Party ACDP ngamafuphi umfundisi Kenneth Meshu uthi ke baluvivele ukhetho lohulumeni basekhaya ohlolele kumhla zizini kuLwezi. uMeshu usho kanjena ke ethula umkhankaso waleli qembu enkundleni yezemidlalo eShayina kwaMhlaba yalingana. Umengameli we-ACDP ukholelwa ukuthi uthando nokusebenza kanzima yikho okudingwa amalunga lenhlangano ukuze banqobe ukhetho lohulumeni basekhaya. Sifuna ukuthi uNkulunkulu asisize abantu bethu ukuthi baphakame bayimele region yabo eMhlaba yalingana, and then we also want to make sure ukuthi bakathatha umoya because yazo ukuthi amaphathi maqembu ayafomiwa manje ukuthi bakalandeli abantu abalahlekisayo ne, and people are gossiping about other people. You heard what I said. We don't gossip about people. We don't destroy other people's characters in order to try and build ours. Okay, the Bible says a good name is to be desired. So if anybody destroys another person to build his reputation, you must know that person is dangerous. Stay away from that person.
Umeshwe uqhube ethi bazimisele ngokunqoba kuwo wonke amawadi kulolu khetho. Sina 11 abantu angazi ukuthi I don't know them personally, so I can't tell about their wards, okay? But what we wish is that wonke amaward akhona bakwazi ukuthatha yabani manje ngithe kubo fanele bakhuleke kakhulu, but number 2 basebenze kakhulu, okay? Nasinalabo mama bama councillors who have worked very hard, but who will give them advice. To win a ward, you must do 1, 2, 3. So we want them to win some wards so that abantu ba semtabalingana ba sizakale, because many councillors abasiza abantu basebenzela amaphokoto abo, kodwa thina sifuna ama councillor azosebenzela umphakathi. Umfundisi uphinde wathi kabafuni amakhansela azimisele ngenkohlakalo nokukhwabanisa. Ngithi bafanele bathande abantu number 1, okay? Because if athanda abantu ngeke basebenzele, ngolesibili bangatshontshi, because we know ukuthi amanye ama councillors fana na members of parliament bayatshontsha. So sifuna ukuthi awethu ama councillor athanda abantu angatshontshi, asebenzela abantu imali emphakathi government inikezayo to help umphakathi. Abafanele bayithathe le mali ayabo. Is to help the people. So bafanele basize abantu here la eMtlabalengana. Yeah, people are very special. This is a wonderful community. Even though we hear good, there are many abantu abathakathayo la. Abanye we surprise kuzofati ngiyaMtlabalengana. Get it no. Uma uhamba noNkulunkulu bathakathi nabo bayazi ukuthi isifuna ukuhlupha umuntu lo asimuyekele because uhamba noNkulunkulu yabona akasihluphi lo muntu. So we want people like that. Abantu, even the people baloro bayalingeka ukuthi bayenzele izinto, they must do right. A good name, as I said, a good name. Everybody must desire to have a good name. You must desire to have a good name. Do good things. Serve the people. Usiza abantu and you will have a good name. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV. Ngibika ngisemanguzi. Sithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele imbukeli ubukela indaba ze1 KZN TV nazi kuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Ubekwe kweyokugcina wayengungqongqoshe ufihlwe kabusho waseNyunyuni Mission kanti ACDP ithi silungele ukhetho. Usabeleke ukugula nezifo umphakathi waseMeva Mhlophe kuwa 25 ngaphansi kumasipala uMhlathuzi nyakathi nesifundazwe obangaka amanzi nezilwane ngenxa ungabi nawo amanzi ahlanzekile iminyaka engaphezulu kwemine lo mphakathi uveza ukuthi ke sebephoqele ukuthi ke bakhokhe imali engu500 wamarandi njalo kokuqasha imoto ezobathuthela amanzi njengoba ke ama-water tankers engafiki kule ndawo. Lona ke iwona mguda bakakuwa amanzi nsuku zaphuma bathi basabela ke nezifo abangazithola ngokusebenzisa lamanzi sebephoqeleke ukuthi ke bakhiphe 500 njalo ukuqasha imoto ezobathuthela amanzi. Kuze kwemanje ke asikho update esitholayo, akwenzeki lutho. Asinawo amanzi nemvula noba sibona nje ayini, sikha amanzi ogeza nokupheka kunendawo nje enye lapha esizoyibona engcolile nenkomo sonke singena phakathi. Amanzi osuku wakha khona ngisho ngawakhe izolo uthi utshela sekuseni azobe sezikile asuke samnyama. Asinawo amanzi, asinawo. Kufanele kuze uqasha imoto uhambe yokukhela amanzi ngezigubhu zakho. Nemali ithi ingekho injalo ngoba siyasazi isimo sethu sisinjani. Fanele uqale phansi ube nemali yokuthi ube no 500 ngoba bakucharge ngokuthi sizoya endaweni ezikude upetrol no diesel kunyukile bathi asikhiphe imali. Ayikho kwamali leyo. Lo mphakathi uthi ke sebekeka ningana kudaba emakhanseleni nakumasipala ngalezi inkinga kodwa ke isixazululo asikho. Asinakiwe nje asaziwe ukuthi sikhona. Kuhle ukukhuluma iqiniso, amanzi asinawo, umgwaqo asinawo, iwaterkan ayifiki lutho. Phambilini kwakwenzeka nali nethanki konke kufadalele nje asinantuthuko. Sifile sihamba ikhansela impela sihlale sikhuluma zonke insuku kodwa usizo asulitholi bese kuthi labo kuyibona bakwamasipala yibo nya inkinga abasupply ngalutho abasazi. Bathi ke sekuyingozi nokuthi bethume abantwana abancane ukuthi beyokha amanzi njengoba indlela noma lo mgodi usehlathini okungaba ingozi kubo.
Njengoba ngigugile nginjena nje angikwazi ngisuka emfuleni ngithumela abazukulu bengibile no 2 liter beyokha phansi le enyukeni asinamanzi nje angazi mina ngazi ukuthi lapha nje ngakhe ngakhona owesine lo nyaka amanzi singenawo unyaka wesine amanzi asinawo asake njengoba nibona nje ngiyashunqa bakwethu njengoba nibona ingcolile nalento engiyigqokile angikwazi ukuwasha ngo2 liter angikwazi ukwenzayo Lithintwa ikhansela lithi ke lolu daba liyaziwa njengoba ke le ndawo ngesiye yodwa enenkinga uvezile ukuthi noma bezama ukwenza imizamo ukusiza umphakathi ngamanzi inkinga ke banelo lelodwa ukuletha amanzi kanti amawadi ayisithupha okumele alethelwe amanzi lolu daba ke lubikiwe nakwamasipala indaba yakhona iyaziwa yadluliselwa ey'nhlakeni ey'fanayo ey'fanele kwamasipala osekusele nje ukuthi kuzolungiswa eMadlebe bethu sinenkubathekane yodwa esebenza uMadlebe wonke sinevathekane yodwa sezuMadlebe wonke mubali boMadlebe sinama ward 6 ziningi indawo njengoba kuchazela ekuqaleni ziningi indawo ezinenkinga yamanzi ziningi indawo ezinenkinga yamanzi uthola ukuthi u2 days kufuneke ibe se-Ward 25 2 days idlule iye 39 2 days 24 Abadayisi abanamatafula edolobheni lasezingolweni bathi ke bayayeseka imikhankaso yokuxosha abantu bokufika abangenawo amaphepha abagunyaza ukuba kuleli labadayisi ke bathi ke akusebenzeki kahle njengoba bokufika abanamabhizinisi impahla beyibizisa kancane bathi ke bazizwa behlukumezekile futhi ke akusebenzeki ngakho ke nabo bathi abahambe Indlela esiphatheke ngayo kakhulu la ezingolweni ilaba bokuhamba abangasingasakwazi ukwenza amabhizinisi ethu befika okokuqala ngangisebenzela erank ngine container erank babehamba becheck ukuthi yini engidayisayo erank bechecka ngisho insipho lezi sizikalelayo ukuthi maziyowasha imoto oporishi befuna ukwazi ama price ethu saqala lapho isimo ngawa ngazibona ngiwa ngiluza yonke into ngoba yonke into seyidayiswa yibona 2 asiphathekile kahle ngoba nabo banana abadayiswa abahlala la ezingolweni bayabadayisa benza yonke into engasiphethe kahle thina ngamanye amazwi asakwazi ukusebenza thina kanti sizimele sama single current omama sondla izingane zethu mina nje sikakhulukazi nginengane ezu4 njengoba ngiphumile ngizodayisa ngizosebenzela ikhaya lengane zami angisenaye umzali angisenabazali ngizimele yonke into ibuzwa la kumina if ngizovumela abantu bokufika ukuthi abaqhubeke bahlale shuthi mina ukuluza kwempilo ingane zethu azisebenzi through bona noma zithi ziyathanda ukuzama izikuzamayo azifinyeleli kwezikuzamayo Yithi-ke ngowami umbono ngiyacela kuma South African ewonkana ukuthi akakazobambisana nathi ezingolweni ngoba la izingolweni kunezingxenye zokuthi kuthiwa abagadiwe leyo nto isiphatha kabi thina ukuthi khona abantu esebehweba ngabo thina sibe singenalutho akusahambi kahle kakhulu hayi kancane mina ngizibambele angixakekile umyeni wami akasebenzi uhlala ekhaya ngizibambele umuzi wami nabantu abami bayafunda ngikhokha ama rent akusahambi kahle ngisadayisa futhi okwangempela ngisadayisa sihleli nje ilabo bokufika badayisa ama less price angafani nawethu into edala siwe kakhulu nje ile ukuthi into abayidayisayo bona iphansi thina asisakwazi ukuthola lutho asisadayisi thina sithi abahambe mina ngithi abahambe angisho nanokuthi angibafuni abahambe njengoba sidayisa lana asesadayisi kahle ngenxa yalabantu bokufika banezinto eziphansi thina izethu izinto zithe phezulu kodwa manje asisakwazi ukudayisa siyebahlali la besidayisa kakhulu bengakabikho sebekhona asesadayisa lutho sicela nje abahamba abantu bokufika sibadingi ngicela uba mabahambe asidayisi lutho kokwafika lamakwelekwele mabahambe sibulelwa bobhanana yonke lelenhle mabahambe sibafuna ukubabona la Imeya kamasipala abaqulusi uKhehla Mkhwanazi uveze ukuthi ke idolobha laseVryheid lingubuso bomkhandlu abaqulusi ngakho ke kufanele benze isiqinisekiso sokuthi ke ingqalasizinda ihlezi sezingeni elikahle lokhu ke kusho ngenkathi kuqhubeka uhlelo lokwethula ngokusemthethweni kosonkontileka abazokwakha imigwaqo kuleli dolobha
Imeya kamasipala abaquluza uKhehla Mkhwanazi uveza ukuba baqokosa onkontileka bane okuba kulungiswa imigaqo elinganisela kwisishiyagalombili. Umkhandlu siqale umsebenzi obaluleke kakhulu ukuba si-athende udaba lwemigwaqo ebaqulusini. Nakuba ke kuseyiconsi olwandle ngenxa ukuthi imbala kakhulu imigwaqo esiyenzayo. Kepha bekubalekile ukuthi kube khona lapho esiqala khona. Si-appointe osonkontileka abawu4 ukuba basenzele imigwaqo isiyonke esizoyenza njengamanje cabanga ukuthi iwu8. Namhlanje njengoba silapha nje besothusa kontraka ozokwenza umgwaqo uShesh kanye noNyala. Uma ngisuka la ngiyangale siyokwethula futhi omunye usonkontraka izolo kade ngethula usonkontraka ababili ozokwenza umgwaqo obuzwa ngo-Stress Crescent umgwaqo obaleke kakhulu ongenela edolobheni mawuqhamuka ohlangothini lwaseMondlo. Uqhube ngokuthi babeka imali elinganiselwa ku65 million wamarand. Lo msebenzi kusuwonke ufaka phakathi umsebenzi owenziwe wokudesigner obewenziwa onjiniya kanye nomsebenzi okusebenza besibeke eceleni imali engango65 million. Ngakho ke umgwaqo ngamunye sihlukanise okungenani imali engango15 million. To be exact iyahlukahlukana kukhona u15.9 million eminye u15 million kodwa yonke nje siyibeke kule bracket. Siyazi ukuthi ke kubalekile ukuthi sikubeka up front asizili kuzovala ama potholes sokwenza i-resurfacing. Ngakho lemigwaqo yonke sizoyenza ngenxa ukuthi uma ubuka nje la simkhona phansi it's not about a pothole isinemkenke yonke lemigwaqo uma nje sekunalama crack asemgwaqweni kukhomba ukuthi umgwaqo usumdala. Uphinde waveza ukuba kukhona intsha ezokwazi ukucosha amathuba omsebenzi. Lemsebenzi esizoyiqala namhlanje intsha yethu izothola amathuba omsebenzi. Unkontrakt ngamunye uthathe abantu abawu11 uzobala ke mama unkontrakt be4 ukuthi kusho ukuthi kuqashwe abantu abawu44 basebaqulusini. Lapho angafaki laba bantu abama health and safety. Nakhona ngikhulumile nokontrakt ukuthi ngiyacela ukuthi kuma health and safety reps ngicela bathathe ingane zabaqulusini ezinalawo ama qualification ukuze ikwazi ukuthola exposure. Khona manjalo uphinde wancenxa ukuba umphakathi uyinakekele ingqalasizinda. Siyacela abantu bakithi ukuba bacophelele kungabikho ngisho omncane umonakalo abavumayo ukuba wenzeke emgwaqeni yabo. Nakuyo yonke ingqalasizinda ngoba njengamanje nje sidila nodaba lemgwaqo kodwa sinenkinga enkulu ngodaba likagesi. Kunabantu nje njalo usuku nosuku banqamula ixobe kagesi njengamanje abasantshontshile ukuthi bayinqamula nje thola banqamule 5-6 ngosuku bayishiye phansi necable yakhona bangayithathi ubona ukuthi labantu bebezokwenza nje unya ukuze kube nechaos ebaqulusini. Ngakho ke siyafisa ukuba labo bantu bakuyeke ukwenza lokho nathi njengabantu bentando enhle sibe amaphoyisa eindaweni zethu nakwingqalasizinda kamasipala wethu. Kube kuthobe kadladla ezindabeni ze1 KZN TV eFryhead. Asiphinde futhi seyitolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukeli usabukela zona indaba ze1 KZN TV sikhumbuze ke bekuyizona behamba phambili osukwini la namhlanje. Ubekwe kweyokugcina wayengungqongqoshe ufihlwe kabusho waseNyunyuni Mission kanti ACDP ithi silungele ukhetho. Ake sibheke ngosidi yezomnotho. Izimakethe ezivale irandi lu-16.30 maqhathiswa nedola laseMelika libo 21.88 maqhathiswa nopondo waseBrithani libo 18.64 maqhathiswa ne-euro. Igolide lona lu-$4,133.44 ounce olangahliziyo wona u$76.30 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Umengameli wamaZulu FC uSandile Zungu udalule ukuthi ke uceliwe ukuba ngenela ukhetho lokwengameli South African Football Association isafa ngamafuphi ngenhloso ukuketula ke usehlalweni uDanny Jordan okuvela ukuthi ke ufuna ukubuya kulesi sikhundla okwehlandla lesine. uJordan uzohlanganisa ke iminyaka engu75 yobudala ngenyanga kaMandulo waqala kuba umengameli wesafa ngonyaka ka2013. Kunembiko ekhomba ukuthi ke usafuna eminye iminyaka emihlanu eqoqobele lesi sikhundla. Ngempela sonto edlule
uZungu wathenga amaZulu ngo-October ka-2020 wabaphendula elinye lamaqembu ahlonishwayo kwi-Premier Soccer League. Uphumeleke obala kwabezindaba ngokucela kwakhe ngokumenze aqoke ungenela lolu khetho. Okusobala-ke ngalolu khetho olungummandulo ukwehlukana phakathi kweSAFA njengoba kuneqembu elizibiza nge-Save Our SAFA elingasayizwa indaba kaJordan ne-Football Transformation Forum elwela kuba-ke kuqhubeke yena yize-ke kumanje ahamba-ke inkantolo ngezisolo zokukhwabanisa imali yeSAFA. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeliza kuqo besiphathelo zona usuku namhlanje mina nawe sohlangana kusasa ngehora lokuqala emini nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.